Uyabona laba, yebo, laba ngisho bona impela laba abenzanga ngamlingo kodwa bayithatha lento yokuphila. Mangabe kungena umfundisi egumbini lokufundisa bahlala phansi baba bafundi bafundiseka engani bathi walala wasala. Iwona ubulindeleni-ke mozolala ezakhe incwadi ungayifundile kusasa lokhu uzobe usuthini uzothi hhayi vele kufanele bathandana nothisha bangabangani nothisha. Ungasho noma yini-ke oyithandayo ufike la uyithanda khona kodwa iqiniso uyalazi ngaphakathi enhlizweni yakho ukuthi wena ubungakaze uyigqake ngokubuka nje iy'ncwadi zakho zesikole kodwa ububhizi nezinye izinto eceleni ezikulimaza umqondo. Namhlanje kusuthini wena vele hhayi imath nani into zobani lezo, into zobani kanjani ekubeni bonke befana nawe bezofuna ikusasa lapho liqhakaze lapha eMkhalipha High School. Uthi uyabona laba, yebo ngisho laba bona impela laba abazange benze ngemlingo kodwa bahlala phansi mangena umfundisi egumbini lokufundisa baba bafundi. Hayibo bayithatha lento yokuphila bayifaka emqondweni yabo nasey'nhlizweni zabo benze isiqiniseko ukuthi uma sekufika isikhathi bayikhiphele endaweni efanele. Ngithi-ke nawe ungakhuluma into engafanele uhambe ugqama amanga ukuthi hayibo vele kufanele abanye othisha bavulela imilenze abanye bangabangani nabo. Hayibo ayikho leyo nto wena nje uma ungaqiniseka ukuthi ugxile ey'ncwadini zakho zesikole konke kungalunga. Uyabona laba, yebo ngisho laba ayo abenzanga ngamlingo kodwa nje bayithatha lento yokuphila. Mangabe umfundisi engene egumbini lokufundisa bahlala phansi bafundiseka baba bafundi. Up Mkhaliphi up, imbongi yaseNtshata.